Africa okuyi-South Africa siKwaZulu la sikhona siKwaZulu uMgungundlovu i-district indawo esigameko sila embali ko-18 basho kanjalo 18 esikubona into eyenzeka la izolo la kwehle umshophi ake siqala ngokuthi nje i-Department of Education ivele lo mshophi izona izolo la kube nenkinga ukuthi kunemoto anomuntu eqhamuka ngapha yavele yashala yazongena la yalimaza izingane sisanga khona ke phakathi number 2 le enquthu esikoleni thizeni ingane ibiyogibela igibela ebhasini yashayiswa ibhasi lesikole so uyabona nje namhlanje usuku futhi kwaphinda khona enxebeni lelo kwenzeka esinye isigameko wangena enye imoto la sisazobheka ke ukuthi umonakalo ube ngakanani ake sihambe silapho ngizokuthatha nje sizifike ngoba nangu lokhuza lapho uphuthu omdala usefikile ngicela sebefikile bonke kodwa ke ngizokukhombisa nje la nakho la iphume khona uthi uyabuka uthi yabo yahukuluza njalo kuza njalo njalo ingane ishayeke lapha ilapho kwenzeke khona umonakalo sizohamba nawe esebhizi ngapha basebhizi ngapha sizohamba nasibone ukuthi kuyenzekani i-network yami icela endoneni ayikho yabona nje into yakutshela ukuthi isivinini besikangakanani makushayeka lo kushayeka lo eGoba yabona makushayeka lo eGoba yakutshela ukuthi yabona le moto ibigijima angazi ukuthi begijima ngasiphi speed kodwa le moto le ibigijima judging from machalo eGoba lo phela lo usuka la usuka khona lento le isukuyenzela ukuthi makuba nengozi ispeed noma i-impact yengozi mhlambe kumuntu noma endlini ingafani noma imoto ukubiza usuka engekho kodwa imoto mayikwazi ukuthi idlule la ishaye lo iyoshaya ingane lapha nge-same impact kusho ukuthi there's something wrong isona simo lesi mhlambe ke singehla nawe makwehleka ubhuti omdala usakhuluma lapha uzohambeka la uzokwazi ukuhamba la asingene lena sona simo esinasambe singane ngoba siyabhebheda silalele nobhuti omdala ukuthi uthini nomeya ukhona That is why MSC Health is also going to join us shortly so that we deal and we are thorough in our processes. And we are glad that both mayors are in charge of the processes with respect our ngifuna ukuntshontshela nje ukuthi ubhuti omdala uthini bengithi sizokwazi ukuthi sicoshe besebhizi olukhuza lapha kodwa ke uzobekezela nje nedatha lakho uthi ukubekezela ukuze sikwazi ukuthi sikuthathele sikunikeze ukuthi yini isimo lesi sibi kakhulu ukuthi ingane yonke ingane mayisila isiphephile sisesikoleni sisecrash sigadiwe igade uthisha wayo
manje vele kusuka imoto futhi le phezulu inqamule ize la, hayi ayenzi ingqondo. Kodwa-ke singathi nje siyi-KZN sisemanzini, umuntu mhlawumbe siyadinga ukuthandaziswa, kuyadinga ukuthi abantu befakwe le nto, phela yonke le nto iqala kumshayeli, ukuthi umshayeli yena yini ayicabangayo, imoto yakhe yini ayicabangayo, inani imoto yakhe, isesimweni esi-right, umshayeli isesimweni esi-right. Le ndawo vele ine-bend, ngoba kune-bend vele isipidi obuzwa ngaso lapha akusona lesi sipidi ongahamba ngaso size siyokwenza i-impact nje. But-ke ezinye zezinto ninjani bahlangana bonke abaphathiswa, kufanele vele behlangane, MEC wa-health, MEC wa-transport, mhlawumbe ngase kufike no-MEC wakwa-education, ngoba le nto ithinta wonke umuntu, akekho umuntu ongathinteki kulesi simo nje sibi kakhulu, simo esibuhlungu kakhulu esehlile. So ngiyafuna ukuthi uthole le nkulumo ekhulunywa lapha, ngiyafuna ukuthi nje ulibambisa kahle, ungagciniswa zonke izinto imindeni engakafihla ngisho ukufihla. So silandele isimo kahle, siyobe sesiyayitshela imindeni ukuthi empilweni kwenzakaleni, kuzona zonke nje ileyo wayizolo naleya namhlanje isimo sakhona ukuthi sazi sibe kahle. Kodwa mekufanele kube khona abantu ababoshwayo, sicabanga kuba ngcono ukuthi umuntu osuke esenzweni esimele siye kungabi i-culpable homicide, kube yi-murder, so that bezosaba abantu ukuthi bahambe ngey'moto ezingekho emthethweni, bezosaba futhi abantu ukwenza noma kanjani. So kubalulekile ukuthi umnikazi wemoto nalo kade eshayela imoto bonke kufanele sikwazi ukudila nabo kule mphefumulo esesiyiluzile, kuba isimo esinzima kakhulu. Sikhulumile already nobaba umeya waseMsunduzi, cha sekufanele la ngaphakathi, ngoba iqiniso ukuthi imigaqo yamasipala kufanele ibe khona i-visibility ey'khathini zasekuseni law enforcement. Kodwa nathi sine-duty ukuthi sizibheke zonke iy'moto ukuthi zisemthethweni, zihamba kahle ukuze isimo sethu silungise. Ya kunjalo-ke njengamanje sicabanga abakahlonze badila nayo i-process yakhona. That is why sokunikeza wonke ama-details ngoba siyasilandela. Owanamhlanje lekusenzeka isimo khona ngicabanga ukuthi iyalandela into yakhona, sobe sesikwazi ukunikeza imininingwane ephelele uma sesikwazi ukuyilungisa. Sizame, sorry. ya mhlawumbe ya isakhuluma again, mhlawumbe into engakutshela yona mbukeli ukuthi uyazi ukuthi week in week out into esiyenzayo manje ukungcwaba, ngathi awasekho ama-program e-road safety, awasekho ama-program aset afuna yenziwe, kufuna kube ngcwatshwa usuku nosuku, kufuna kube ngcwatshwa. Ezinye zezinto-ke ezisitshela ukuthi kukhona mhlawumbe singakwenzile kahle thina njengabantu abama-road safety ambassadors, uhulumeni lapha eceleni nawo wonke umuntu okhona ufuna abambe iqhaza. Ikhona into esingayenzile kahle, ishintshile le nto. Lukuqale hhayi ukuthi iqaleni, lukwaqala ngo-Agasti ngonyaka odlule, kuyangcwatshwa nje kuphela, kodwa-ke silalele ukuthi bathini. Ngenzela nje ubone sonke isimo ukuthi le nto le ingaphezu kwethu, into le ingaphezu kwethu. Le nto le ingaphezu kwethu, ayilingani nathi. Uyazi ukuthi ugcina usuphelelwa amagama, iy'ngane zabantu ziphelelela
Imiphefumulo yodadewabo bethu iphelele la. Imiphefumulo yengane iphelele la. Abazali bafike la ekuseni bezobeka ingane zabo. Abazali bafike la bezobeka ingane zabo ekuseni. Right? Ahambe umzali athi ingane yakhe isiphephile. Noma umzali uthathe ingane yakhe wayifaka etekisini noma emotweni yomalume. Yeza ingane la wathi isiphephile. Ilapho ukuthi-ke ingane mayisila awulindele ukuthi ungezwa ukuthi ingane yakhe idlule emhlabeni ngengozi yemoto, kodwa ingane ingekho endaweni yemoto. Ngoba lana akhona endaweni yemoto la. Akhona endaweni yemoto la. La indawo yokuthi ingane ifunde. Uma uzohamba imoto ngaphandle inqamula izoshaya ingane la, kuyishwa, kuyishobolo, kuyibhadi, kuwumuga, kuyisika, kuwumnyama, kunayo yonke into. Ukuthi ufike umzali sekufuneka uzolanda ingane yakho lana ngehlahla, sifuna uzolanda ingane yakho, izothatha ingane yakho lapha isithule. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu okhona ngaphansi komthunzi welanga akasifisi lesi simo esenzekela. Akekho umuntu ofisa lento. Akekho umuntu ofisa lesimo ukuthi ungathatha ingane yakho uyihambise esikoleni. Futhi uyabona-ke la makula odadewabo bangampela. I-future yezwe, imbali zezwe, abantu kusalindelwe okukhulu kubona, iy'ngane lezi ayikona umuntu. Ayidingi, alikho iphutha ungafuna ukuthi kube yiphutha elithi hayi kuze kwathinteka iy'ngane. Simuke lesi esinaso esibuhlungu ngalolu hlobo olumangalisayo, okudinga ukuthi nje abazali balezi ngane basekelwe ngayo yonke indlela. Nomphakathi owakhele lezi ngane, owakhele labazali abangomakhelwane babo besekelwe ngayo yonke indlela. Nayo i-Department of Education bidinga ukuthi isekelwe ngoba lesimo sibi kakhulu, isimo esibuhlungu. Ngalolu hlobo angikwazi ukusilinganisa ngoba kunomehluko uma kuthiwa ingane egulile yashona, kodwa ingane uma kuthiwa ihleli phansi awucabangi ukuthi ubenzani. Cha, ucabangi ukuthi ubenzani ngalesi sikhathi kufika emoto. Mhlawumbe ubedlala, mhlawumbe ephakamisile, mhlawumbe ekhuluma nothisha wakhe, mhlawumbe ube edlala nomunye edonsana bexoxa, mhlawumbe bebedla, mhlawumbe bebenza yonke into ufuna yenziwe ingane ngoba umsebenzi wengane phela mayivuka ingane ufuna idlale. Ingane ufuna idlale phela, akufanele yenze lutho. Ufuna ingane idlale, ufuna ingane idle, ufuna ingane ilale. Umsebenzi wengane nje, yabona nje i-responsibility yengane. Lezi zizela ufuna mayivuka ekuseni umsebenzi wayo hayi nokuthi igeze, iyagezwa. Futhi akufuni umvuse ngesikhathi angafuni ukuvuka ngaso. Uhulumeni wakhe, uhulumeni kwi-age yakhe. Uma eselana-ke uyayidlalela, uyakhrayona, ubiza amagama, ubheda amagama, ubiza ama-alphabet, usho yonke into engekho, kodwa ejabulisayo, kodwa emakhaya, kodwa eshapha ingqondo yakhe. Kodwa bese wenzeka isimo nje. Ezinye zezinto ngempela azosichaza lesimo. Uyazama nje ukuchazela umuntu umbeke esithombeni, kodwa ngempela ngeke ngubeke esithombeni esigcwele ukuthi bekwenzakalani la ngaleso sikhathi kwenzeka yonke lento. Into ebuhlungu ehlela eMaritzburg embali u-18 ukuthi izolo kube nemoto engenela. Namhlanje wasephinda futhi kuzongena enye, kanti kungenini uyibiza ngani lento ba vele lo mgwaqo yijika elibe. Uma uyejikeni enje kuthiwa negotiator ibhende, unganegotiate kanjani ibhende ngespeed esingakhipha imoto lapho ishaya insimbi izoshaya udongo shonise phansi? No, ayikho into enjalo, ayikho into enjalo. Kodwa-ke ngoba phela sibona abaphenya, sibona abaseshi, kuzothi-ke bese siyalalela ukuthi-ke yini mhlawumbe amabhreki aphele phezulu, iza lapha nje siphelelwe amabhreki, asazi ukuthi kwenzekeni ngoba ya besingekho. Kodwa nje sikubuka ukuthi kwaze kwabuhlungu, kwaze kwabuhlungu. Ayikho into ebuhlungu njengalena. Ngicabanga ukuthi umuntu la ukhona uyabuka kubuna izimbali zezwe, zibuna ilanga liphuma. Uma liphuma ilanga lisuke lisho ukuthi iy'thombo ney'tshalo ey'tshaliwe kukhona umsoco ezothola elangeni. Lezi ngane bekuzingane zethu, ingane yakho, ingane noma ubani, ngoba ingane yethu sonke. Umama wayo unethemba, ubaba wayo unethemba, nami nginethemba nje
obona ingane unethemba uyacabanga ukuthi lokhu esikwenzayo ngoba sisebenza nje nathi lokhu okuncane esikwenzayo sifundisa bona ukuze bekwazi ukuthi kusasa nabo bethathe leyo nduku leyo bethathe leyo bhethini beqhubekele phambili. Isona simo lesi sinaso njengamanje ukhuluma uNomagugu Simelane ongqongqoshe kwi-department yezempilo kwa-health. Sizobona-ke uma besuka lapha ukuthi baya kuphi. Ya isimo lesi sibe sibalinde namba sebeza ngapha uLokhozi. Ya into mhlawumbe asazi noma sazoba khona le crash noma kuzofika mhlawumbe abanozwelo abazothi le crash kungcono-ke noma kungengcono kodwa kungcono. Ya i-information vele asikayitholi yonke ukuthi obani abalimele abebesemotweni noma abevelebela asikayitholi. Ya sisazo hayi ngiright mina ngiright futhi sisazozwa kahle ku-NSS asiye ngakubona Olokhozi besichazile kahle ukuthi ikuphi ngempela kwenzekile kodwa futhi-ke noma ngabe ikuphi okwenzekile akwenzi umehluko. Ya siyaphela silive salinde uLokhozi lapha na MEC Transport and Legal Settlement siyabonga ukuthi khona sicela ukubingelela u-MEC Nomagugu Simelane sibingelele umeya waseMgungundlovu Zuma umeya waseMsunduzi meya uZimkhulu Thebola sibingelele amakhansela akhona Councillor Ward 15 Councillor Ward 10 DG acting HOD siyabingelela u-traffic ambassador Ayanda Msweni siyabingelela sibingelela umakhelwane indaba ezinjesipiya uzoba kwi-MEC siyabonga ukuthi leadership ifikile isimo besingesihle kahle izweni lanamhlanje sazi ukuthi benibambekile izolo sawudlulisa umyalezo obuwutholile u-Ayanda Msweni ukuthi ezwile ngesimo sengozi sasho futhi ukuthi ubusempangeni enseleni ngesimo sengozi usizile okhansela amakhansela amabili bebekhona la sizocela nje very quick MEC ukuthi sicele u-school principal wakhona la esenzokuthi primary school ukuthi nje ngoba sisendaweni yakho okwamanje asibingelele ebese-ke unikeza umakhelwane obone ingozi sizobe sesihondova kuyena MEC. Thank you very much. Ngiyabonga kakhulu ngibingelele lonke ngey'gaba ngibingelela namakhelwane nothishanana ngibingelela igama lami ngithobile walile ngosupervisor besikole. Angazi izolo ngihambele uthisha
ngingafika emsebenzini ngifanele uthisha lemphuthuma sekonakele esikoleni. Ngibuza ukuthi hayibo kwenze njani, eyiwena uyakuthanda ukudlala. Athi ngithi phuthuma konakele esikoleni, iy'ngane zifile. Ngithi iy'ngane, athi yebo iy'ngane zishonile konakele lana. Eyi ngifike la ngazi nokuthi ngifike kanjani lana, ngifika zilele iy'ngane zabantu laphansi. Kubhodlokile la kuhlala khona amabhebi. Okubuhlungu bengitshela ukuthi abantwana ibona abalimale kakhulu, abashonile nje ngendlela engibuke ngayo, ngendlela okuyiyona. Kanti abantwana uNkulunkulu emuhle basindile. Abantwana abashonile ilaba balezi izikole high school. Nakho bebuhlungu kakhulu, akumnandi, kubuhlungu okwenzekile la esikoleni. Kodwa nje angazi ukuthi ngingathini. Ngiyabonga nje ukuthi nifeni izosengama nisilekelele la ningasilekelela khona. Ngicela ukunikeza uthisha ozibonelile kube uyena ozoqhubeka. Ngiyabonga. Qala wena. Ngizothini mina? Angibonanga ngisemva kwami. Asilutho ngakhuluma. Sanibona. Igama lami nguThembelihle, ngiwakazakwe. Ngumzali wengane. Lento le yenzeka mina ngiyangena la esikoleni. Yenzeka ingozi, yenzeka la emva kwami. Ngibeka ingane lapha phambi komnyango. Ukuthi yenzeke kanjani ngeke ngisho cause angibonanga, ngibone ngemoto isizemva kwami. And then ngabaleka-ke sengiqhamuka ngala. Ngiyabonga. Ngiyabingelela abaphathi abasiphethe ngezihlalo zabo. Ngibonga ukuzosisingatha la kule creche yasesenzo kuhle. Imina ogada iy'ngane ekuseni, iy'ngane bayishiya kumina. Umzali lo ubezoyishiya kumina ingane. Mina ngifike ekuseni ngivulisa bese ngiyifaka ngale iy'ngane kule ndlu le ngale ngemuva. Ufika nje siyalandelana, ngisuka la empompini. Mangisuka la empompini ngiyasithela bese ngingena lapha endlini ngoba ngibabona bekhahlela ibhola abantwana. Babekhahlela ibhola bajika phandle ngithi mina angifuni nidlale phandle. Ngifuna nihlale la phambi kwami. Ngoba angifuni ningilahlekele nginganiboni. Bese bachithela ama-toys phansi ngale kulomunye umnyango. Ngithe mangingena nje kitchen ngezwa nje kuduma into ongakazi uyibone la ngemva kwami. Engazange ukuthi yini. Ngakhala ngathi Nkosi yami angabe zenziwani ingane. Ngathi Nkosi yami angabe zenziwani ingane. Ngazivalela ngale kitchen ingane seziyaqhaqhazela zibheka mina ngoba zijwayele mina. Ukuthi manje seyilahlekela ukuthi zenze njani. Uma wengane naye ingane uyinika mina ngoba vele uyilethe kumina. Usiyaqhaqhazela nengane iyaqhaqhazela nalezi ziyaqhaqhazela ingane. Ngazithatha ngazisa lapha ekhaya lami ingane ngoba ngingafuni zibone yonke lesini. Ngimemeza omakhelwane ukuthi ngicela bazosisiza zafa ingane zabantu. La emotweni mangithi ngiyaqhamuka ingane zitakelene bengingaboni noma ingane nokuthi zingaki. Angizange ngize ngiyibone. Uma sesilaliswa la phansi ngithuke into engakazi izibonakala ingane eziningangaka zalimala ingane zabantu zashona ezinye. Isigameko esenzekile simbi ngale ndlela le engingayazi ukuthi ngizoyichaza ngiyithini. Into eqalayo ukwenzeka la emphakathini wala e18. Mina nguNombulelo Ngwakamfela, ngiwumpheki wala ecreche. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu MEC angazi noma bengizocela ukhansela wa 10 ukuthi kube uyena ozothatha uMEC ne-leadership abayise ngaphakathi council. Sorry, what 15? Siyabonga kakhulu
umuntu akabona ukuthi bakungenele uPoli, singenele uMC, singenele omeya we-district nomkhandlu. Sibonge nje indlela kwabo ukuzibheka esikhathini esinzima kanje esibhekene naso. Siwumphakathi wa-15 ikakhulukazi endaweni yase-18. Siyathokoza kakhulu ukunibona nisivakashile endaweni yethu. Sizocela mhlawumbe ukuthi siqhubekele ngaphakathi sikwazi ukubona indawo isikanjani. Ebesile singenzela nje just for ama colleagues from the media ngoba they do want to see ama visuals and cutaways leadership ibona indawo ukuthi imali kanjani. It's just that for the colleagues, if we could just allow the leadership to have a look at the damage and then you can take photos. Okay. Siyoma lapha naye. Siyaphila njani? Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Izolo makwenzeka lento le ukuphi? Kade iqala kwenzeka yonke lento bengisembhedeni nje bengisana kithi ngolesine lana umgqomo uphuma ngolesine bengisanda ukhipha umgqomo ngithi ngibuyele embhedeni. Yes. So siswami bephuma ngemoto emsebenzini. Yes. So mangisengilele ngizwa gaga manje ingane ziyahaya zije mhlawumbe uyanishayisa noma ushayisa ingane phuma ngigijima uphuma ngigijima haya kuyena uze uyasho ukuthi hayi ovala isango ngibona abantu bayehla la ngomgaqo because ngihlala ngala mina mabehla ngomgaqo mangithi awuma siyafika ingane la ngempela ikhumbi singenile zilimele amatshe konke concrete iwele phezulu kwabo nje basenhlungwini bayakhala. Okay mangifika umfana lo wakangqobo ohlala la ubeseqalile nabanye abafana bale 18 ukubasiza ukubakhipha. But kukhona mama bathi hayi ayenziwa leyo nto nizoboshwa. Ngathi okay asilinde kancane safona ama ambulance sicela usizo lutho aqhamuka lutho. Hayi mina singathi ngeke bazoluntuza lezi ngane zizofa phela phambi kwethu ngeke asisuseni concrete sibakhipha ngcono balale khona la phansi. Nangempela ke ngangena salekelela sibambisana sibakhipha. Ogcina ke naye ubeshayeke kakhulu ingane eningi vele liphezulu kwakhe namatshe phezulu kwakhe nemoto samqula ngaze ngacela umfana omakhelwane wami uAnda Mlaba wambamba wambeka phansi kodwa ubona ukuthi ayingeke yabona manje ngaqhamuka manje ama ambulance uzohamba lo muntu hayi salinda lutho ama ambulance sesisuka khona usisi la uhlala ngezathu dadwabo ukuyiposition lapha edini ngathi ngicela ufonele sisi wakho mbhemu nje sisengwenze into kanje akaphuthumisa ama ambulance obade sifona akuzilutho mhlawumbe kuphele 6 minutes akhala ama siren asengenayo beza ke bazobafaka kama drip benza yonke process yabo the time benza lokho washona wesibili the time besabhizi nje sibesafaka omunye la kwi-ambulance wahamba wesithathu kwakhala nje umama la baze baqala iculo lesonto kwabhlungu nje kanjalo kwayinto enjalo sase saphuma ke sekufike naba I think ENC I'm not sure of yes bas interviewer ke sachaza kahle yonke into ethenzeke kanjalo iyona into eyenzekile it was tragic kakhulu kabi bekunzima siyabonga nje nokufika kwenu kakhulu siyabonga futhi yebo ngoba mhlawumbe kube aniphumanga nalekelele besuba namo lezi namba inkulu kakhulu le namba kodwa ufika kwenu nikwazile ukuthi nibambe ngoba ubuntu yilokho ubukhelwane yilokho siphilela lokho ukuthi sibambe la kufanele ukuthi sibambe khona. Hayi ngiyajabula umusho njalo bomsela mina ngiphathe kabi ntethiwa because kade ingafika ama ambulance bese ngithi obhuti laba banamaveni sibambile abashayeke kakhulu sibayise eMbalento phela iMbalento ihlele eduze u3 minutes away le iMbalento kwathi hayi nizoboshwa nani leyo mthetho mina iyangicasula iyangidina ngeke phela umuntu afele phambi kwethu phambi sibuka singamnika usizo namanzi becela amanzi bethi amanzi mangibakhela ngithi ngibafaka emlomeni bathi hayi ngabafanga ngize ngabathela ke ebusweni kancane ngithele ebusweni kancane kwangcono kodwa nje bagcine befika no principals bekole ngijabulile beqhamuka befika
bebuza iy'ngane ukuthi zifundaphi, bathinte abanye oprincipal, bakwazi ukuthi bathinte imindeni, bathinte oprincipal bey'kole, basheshe bacontact imindeni bafike. Siyabonga nje kakhulu. Hayi kubonga mina. Thank you. Yeah. Siyabonga. Thank you. Yeah. Thank you so much. Siyabonga. Siyabonga mfethu. Thank you. Yeah. Africa my continent. Isona-ke simo lesi ebesinaso. Cabanga ukuthi okunye nokunye silokhu sizama ukuthi sini-update. Asambe manje sesenkonzweni, siyayivala manje, senkonzweni solalela, kodwa nje Abawethu namandla wonke nonguyise Nkosi yethu Jesu Kristu kuseyikhathile nje lapho khona amehlo ethu ebheke kuwe. Izwi lakho lithi siphakamisela amehlo entabeni, usizo lwethu luvela kuwe. Uma sekwenzeke konke, wadlula konke, wena ongumnikazi wabantu nomnikazi wezimpilo. Siyacela uNkulunkulu wethu ongcwele ukuba kule ndawo ube khona emindenini, ube khona kwababona isigameko, uba khona ukubasiza nangokwengqondo, ube uNkulunkulu owaziyo ukuthi kumele enze ini, ayenze kanjani ngesikhathi zonke. Simema ubukhona bakho nakule engagement ukuthi uzibonakalise ngomoya wakho ukuze libonge limatshazi igama lakho. Siyakunenga, siyacela Nkosi ukuthi ube khona ezimweni zonke ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. ya ngicabanga ukuthi ya zinkulumo lezi kuzothi ngokuhamba kwesikhathi bese sena-update futhi ukuthi ithini into kusuka la, kodwa nje usuku olumnyama wa-education, transport, health, wonke umuntu siyacela umthandazo uwona ozosilekelela this time. I think